Asenze kanje nakhe yezana kobalekile subscribe le video le ungaphinda ube yilunga le channel sinabantu abawu5 njengamanje abangamalunga e-channel siyababonga uNkulunkulu kabalonde esinabanye futhi abayabili abathathu abazama ukuthi njalo ngenyanga bephonse ezivaneni kwi-account now you can do so asenze kanje umbatha sijulu uthi sawubona but ukuba ngenkomo zizala ama-twins ziningi ingekho ke ezala ke lodwa ziyawakhotha eziningi ziyawazala ziningi ezimhlophe ezibovu ezinamabala zingangehlabani zolwandle nayizo lokho akade ngisesabatheni la ngimangaza ukuthi lithini ngibonga uma uyolichaza ngibonge uphupha inkomo ezizalayo zizala amawele zonke ziningi ngangehlabani zolwandle nake singakusho thina kungenzeka na usho kwakho okucabangayo nokufika kwena nokwaziyo number 1 thina sibeke etafuleni ukuthi uma uphupha inkomo kuwuPaul kakhuluma zibeletha amawele lokhu kungasho ukuthi ungase ube umuntu onengcebo nemali eningi nozinzo ngakweze imali empilweni yakho Samuel 2 chapter 12 verse 2 isicebi sasinezimvu nezinkomo eziningi kakhulu umbhalo usho njalo ngiyathembisa number 2 uma uphupha futhi inkomo kuPaul hlumazi beletha amawele lungabuye lisho nje inzuzo intuthuko nokuchuma okuzofika ngokuhamba kwesikhathi ngendlela emangazayo uJob 21 verse 10 uthi ke inkunzi yabo iyakhwela kayiphuthi inkomo yabo iyazala kayiphunzi number 3 uma uphupha futhi inkomo uPaul uhle uma zibeletha amawele lusho ukuthi uzokuba nenhlanhla nokubusiseka okukhulu okuzayo empilweni yakho Isaiah 30 verse 23 uyakukunika imvula ngembewu yakho oyakuyihlwanyela emhlabathini aveze nesinkwa ezithelweni zomhlabathi uyakuvunda uthele kakhulu ngalolu suku izinkomo zakho ziyakuxaba emadleleni abanzi azivale ngokuthi ke 4 uma uphupha inkomo ngoPaul hlumazi beletha amawele lungabe lusho nje ukuthi ibandla likaNkulunkulu suke lizokhula ngokuphindiwe ngoba lisezandleni zabaholi abaqotho futhi abanothando nenkathalo kungenzeka ibandla lelokhonza kulo lizokhula kakhulu likukhule mhlawumbe nanengcebo ibandla lisimame ngenxa yalobuholi obukhona njengamanje obuzokwenza ukuthi libandla likhule ngokuphindiwe ingcebo yebandla likhule ngokuphindiwe yabona kodwa komunye ngasho okuthile okuhlukile siyabona may God bless you